Baba silapha namhlanje njengoba ilanga lishisa kukuhle kunje sifana nabantu abazo celebrator sifana nabantu abazobungaza umsebenzi wakho omuhle owenzayo ngeJacob Zuma Foundation okuyi organization ephumayo igijime njengokuthunywa wena baba ukuthi asibheke ukuthi abantu inhlalo yabo injani kwalento ukuthi kungaba khona imizi yamantombazana amancane ahlala emkhukhwini esiwabona zonke izinsuku angabe bikho noyedwa nje umuntu oshayekayo ebabona zonke izinsuku iyasho ukuthi sesonakala kodwa kuneyinkampani lapha ezinkulu kabi la eRichards Bay azikaze ziyibone lento lwangidabukisa kakhulu ngoba ngithi izingane zamantombazane sihlala zodwa emkhukhwini obona uhamba ngaphandle ukuthi namba abantu ngaphakathi isimanga phela leso kusho ukuthi laba bantu bakaNkuluNkulu ubabulala bephila nje ngase ngithi asibakhele singabuzi nemibuzo eminingi uqeda usiza ukuthi sifundise lezi ngane isohleni sizoyifundisa sase sithi kulebe ikhali ila ayibuyele esikoleni yoqedela ukuze nayo ibe namandla okwazi ukuthi njengoba kuyona indala ibhekane nosize ekhaya ngase ngithatha isinqumo sami angiyazi ifoundation yothini ngabuza ukuthi niphila ngamalini uma ungase niphile ngonyanga ngayimalini ubona ukuthi ngo-5,000 ngakwazi ukuphila yathi ingane awu singaphila kahle kakhulu ngingabuyela nasesikoleni ngithi mina noyesikole sokufundisa neyokugibela sokufundisa ngifuna ukuthi uma usesikoleni ungacabanga usize ekhaya ngase ngithi kuyena uzophuma kimina ke lo 5,000 zonke inyanga ukuthi badle labantwana mina ke ngifuna ukuthi lezi ngane zikhule kube khona umehluko empilweni yazo ngoba ngifuna ukubona lezi ngane eminyakeni embalwa ezayo sezifundile sezikwazi ukusebenza sezikwazi ukuziphilisa. Ngiyabonga bamsholozi ukuthi usisize ekhaya usakhele usenze sibe ngabantu nathi ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuthi ufunga ukuthi uzosifundisa uphinde futhi usithengele nokudla sesizofana nabo bonke abantu nathi sesizokwazi ukuthi mayiphelile inyanga sihambe sedrobheni sothenga singahlali silindeke ukuthi ukudla singazi ukuthi sizokuthathaphi. Kodwa ke namhlanje ubaba umsholozi ungenzele ukhanye ngakwazi ukuthi ngakuthini wangakhela lo yamzi njengoba ngumgedlemba wekhehla nje bengiyothola nini lo yamzi ongaka yami. Ngiyabonga msholozi ngamalanga. Hayi ngiyazibongela kakhulu kuhulumeni wethu wase South Africa angazi ukuthi ngingajabula ngithini ungathi nje kulo musi kuzothiwa phum hamba kiwo wakho.